Now umkhandlu wesifunda iZululand District Municipality ithi sikwenze konke ke okusemandleni uqinisekisa ukuthi ke umphakathi wakuleya ndawo uyawathola ke amanzi njengoba ke indawo yaleya esezulu ngaphansi kweZululand ibhekene ke nengwadla yokutuleka kwamanzi. Imeya lomkhandlu umnumzane noma ke ukhansela uMichael Khumalo uthi ke sebesebenzise ke isamba esingaphezulu ka 4.2 billion uqinisekisa ukuthi ke umphakathi walapha wonke ke uyaba nawo amanzi. Ukuthola kabanzi ukuthi ke ngaba nini ukuthi ke umphakathi ubeke usuwathola amanzi kuloko uhlelo lethu sonjelo yena ke ukhansela noma ke imeya yomkhandlu kuyena ke ukhansela uKhumalo kuloko uhlelo lethu ukuthola kabanzi nezinye ke inhlelo abanazo ngaphansi kwawo ke umkhandlu iZululand District Municipality. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele Sibongo sami ngwakachiro ubukela uhlelo iCatering News Talk. Angigqogqozeleke mbukeli bayingxenye yaluhlelo sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kakho noma ke umbuzo wakho kuyena ke umeya uKhumalo ekhona kuloko nje uhlelo lethu ntambama noma ke ebusuku banamhlanje. Meya sibingelele sikwamukele kwiCatering News Talk kwintokozo enkulu ukuthi be nawo. Ngiyabingelela kakhulu dadewethu Sima, ngiyabingelela nakubabukeli be1 KZN bonke abasemakhaya. Ikakhulu ngiyabingelela kuzakhamuzi zonke zakhela isifunda saseZululand. Ngicabanga ukuthi uma ngabe ukhuluma ngomkhandlu waseZululand into efika kuqala, there has been a problem for isikhathi eside udaba lokutoleka kwamanzi. Uma ngabe khona nje umeya kuluhlelo lethu namhlanje ngiyazi ukuthi izakhamuzi engaphansi kwalo mkhandlu ovela kubona babumeya ziyathokoza kakhulukazi mangabe ngiveza ku-introduction yami ukuthi senivele senisendleleni etheni nikwazi ukuphothula uhlelo lokuthi umphakathi ukwazi ukuthi uwathole amanzi. Mhlambe babumeya asiqale nje ngokubheka lelo phuzu ukuthi senihambe isigaba esingakanani. Kuyavela ukuthi sekusebenzisa isamba esu-4.2 billion ukuthi niqinisekise ukuthi umphakathi walapha uyafinyelela ekutheni ufane nayo yonke imiphakathi ukwazi ukuthi ube namanzi. Uma ukhuluma ngeZululand District Municipality ukhuluma ngomkhandlu onomasipala abahlanu, umasipala waSondini, umasipala wakwaNongoma, umasipala waSophongolo, umasipala waseDumbe nomasipala waBaqulusi. Bonke lemkhandlu ingaphansi kweZululand District Municipality. Kodwa umuntu uyabheka kakhulu uma ubuka umkhandlu wakwaNongoma nomkhandlu waSondini, umkhandlu o-drought kakhulu, indawo elugwadule. So lokho kunikeza inselelo izakhamuzi zakule mkhandlu kuba amanzi angabibikho. Uma ubheka nje Olundi kunamanzi asuka eBaqulusini eDamini Klipfontein azosiza idolobha laSondini. Leyo nto kuyakutshela ukuthi umqansi ungakanani wokusiza abantu ngamanzi. Uma usuke eBaqulusini uzo Ondini amakhilomitha alikhulu nama20 kusho ukuthi ipayipi lisuka 120 kilometers lizosiza idolobha. Yikho ke uthola kuba umqansi ukusiza abantu. Sinomfula imfolo zemnyama nemfolo zemhlophe enqamla bese kuba umfula uPhongolo. Lemfula emibili imfolo zemnyama nemfolo zemhlophe uma kunizulu iyagcwala, uma lisa iyasha. So awukwazi ukuvala amanzi uwenze isource ukuthi ukwazi ukusiza abantu. Sibhekene ke naleyo nselelo. Isimo ke saseZululand asisihle muza odabeni lwamanzi. Kodwa eminyakeni nje edlula sihlala ngaphansi ngoba singabokuzalwa khona. Sakha ke uhlelo lokuthi amanzi siwalanda eJozini Dam. Lamanzi siwalanda ngoba sinama boreholes amaningi eZululand. Kodwa makufika ubusika kuba drought angaphuma amanzi. Kufinjini zidonse udaka noma idonsa umoya zife, siyayikhanda, uyabona nje kuba yileso simo. Kodwa ke siqalelo lohlelo esiza nalo njoba kadusho Sima nababukeli ukuthi sesisebenzisa imali engaphezulu ka 4.2 billion ukulanda amanzi eJozini. iJozini ke idamu ingxenye yalo iseZululand ku Ward 14 ngaphansi komkhandlu waSophongolo. Leminyakanyana edlule besicele amanzi edangini lo munye umlimi okuthiwa uSenegal. Besicharge ke imali. Kodwa futhi nepipe lilincane. Uthola ukuthi abantu bayawathola amanzi bengawatholi. Uma eke wabona nje ukuthi ungathi
ku drought idamu liyasha ubesivalela thina anisela izitshalo zakhe ngobulima umoba besiphila ke leyo mpilo kule minyaka eminingi njengoba uthola ukuthi abantu bayakhala ngamanzi bathi kade siwathola sawatholi kade siwathola siba restrict sithi hayi nizowathola ngalolu suku ngalezi insuku anizokwathola kodwa ke sahamba sagcina sifaka isicelo ku national ukuthi usilekelele sivele siwadonse lapha sizenzele yikho ke sambe nalolu hlelo se ipipe lethu selihambe indawo engama kilometer awu38 ipipe sesilifakile sakhi ithangwe elikhulu elisuka ngqo elizongena ipipe edanyini liwafake la luwathathe la luwaselazohlanzwa khona cleanwe aphinda thathwe asiwe kwelinye ireservoir njengamanje sinama reservoir amathathu esesiwakhile aku 70% kuphela kodwa sizoqala enye eyesine 2 weeks back kade ngiyothula iproject ka 333 million ezosusa ipipe indawo engango 18 kilometers iwasusa kulenye reservoir iwaletha kwenye ngoba senzela ukuthi uma ipipe liba nenkinga liqhuma kodwa abantu bangasokoli bonke ngamanzi kube ileso sigodi esinenkinga so ke siwehlukanisa ke kanjalo namanje ke siphe kwalelo hlelo ke manje seqise ipipe emfuleni omkhulu umkhuze ibridge njengamanje selakhiwe insika iphezulu sekusela ukuthi ipipe ligibele leqe kodwa futhi enye inselele sike sabhekana nayo simana babukele emakhaya bekufanele siapply sicele ku national eminyangweni wezemgwaqo ngoba bekufanele seqise ipipe uN2 so ke lokho awukwazi ukuleqisa ungayitholile imvume sigcine siyithola ke imvume kodwa ngenxa yochwepheshe noengineer esinabo abaseqophelweni eliphezulu baye basiluleka ukuthi hayi singakwazi amanzi ukwahambisa phansi komgwaqo nempela ke sikwenzile lokho leyo project isiphelile ipipe seliweqile uN2 lihambe phansi basiluleka ukuthi asiqhele kangakanani ngoba umgwaqo usazovulwa uN2 usazoba mkhulu sakwenza lokho ngempumelelo ipipe lihambe ngaphansi seliweqile N2 so njengamanje sifuqa udaba lokuthi abantu manje amanzi kufuna bawathole emakhaya ngoJanuary bengethula iproject ka 50 million koMbuzi la khona abantu sebezothola amanzi impompi emakhaya ngasuka ngana sesikhuthwaneni ngethula khona iproject ka 22 million nakhona abantu sebezowathola amanzi ngeimpompi manje emakhaya ngenxa yokuthi sakhuhlelo lokuthi la khona ipipe eselidlule khona abawathola abantu amanzi ngicabanga ukuthi into efanele ishawe lihlombe kakhulu bameya le oyiveza ngicabanga ukuthi mhlawumbe umbuzo omkhulu khona kubabukeli bethu ukubheka ukuthi isikhathi esiningi kubonakala imikhandlo uthola ukuthi kunama projects abawenzayo but baye abantu bafuna umnqamula juqu ukuthi nini la esisikhona umphakathi uzobusa uqala ngempela wathola manje but ngicela ukubamba Mr Mayor sithengise ngenxa yesikhathi uma sibuye sobe sekunika ithuba lokuthi unabeka abantu kuleyo mpendulo asithengise mbukele iKaizer News Talk manga besibuya singena kusuka isigaba sesibilisela ke nje ohlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela Sibingelele mbukeli sikwamkeleke kusuke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela igama lami nguSimangeli isibongo sami ngwakatshiro kanti ke mawusanda kuvulela mabona kude angikhumbuza ukuthi sinayo ke imeya ehloniphekile imeya ivela ngaphansi kwawo ke umkhandlo wazi ukuthi ke iZululand District Municipality yokuyena ke umeya uMichael Khumalo sikhuluma kabanzi ngazo ke nje inhlelo abanazo eziqondene nokuthuthukisa ke imiphakathi engaphansi kwayo ke le ndawo njengoba bevezile isigabeni sokuqala sohlelo ukuthi ke sebesebenzise ke isamba noba ke isibalela ku 4.2
billion uqinisekisa ukuthi ke abantu bakuleya ndawo bayafinyelela ekutheni ke babe nawo amanzi njengoba wazi ukuthi ke leya ndawo ibhekene ke nje nengwadla enkulu yokungabi nawo ke amanzi njengoba beveza ukuthi njengomkhandlu benza konke ke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi ke umphakathi uyaba nawo amanzi kusona ke noma ke kona ke unyaka ka2026. Ngiyafuna ukubheka la meseme ukuthi I think I did brief you before going to an outbreak ukuthi isikhathi esiningi uyayibona ukuthi emkhandlweni ke kube khona inhlelo ezikhona ama programs that are aimed at ukuthi mhlambe balekelela imphakathi but kugcine mhlambe umphakathi ungafinyelelanga ukuthi mhlambe uyithole lezo zinto so kwakhiwa ama ground but agcine ngaphothulwanga kube khona uhlelo likhona ligcine lingaphothulwanga. Uma sikhuluma ngalolu lamanzi ngicabanga ukuthi ubaba Meya uvezile naye isigabeni sokuqala sohlelo ukuthi umthetho sisekelo seNingizimu Afrika kubeka ngokusobala ukuthi wonke umuntu une right to amanzi ukungabi khona kwamanzi emphakathini noma ukungabi ungatholi kwawo kukhona ukuthi bayaphuleka ilungelo labo somehow. But if usibuka le program le kulona le project miseme njengoba uveza ukuthi senisebenzise isambiso esingaphezulu ka4.2 billion endini yaqhubeka and part of what you are pointing out miseme ukuthi kula isekudlule khona ipipe nenza isiqiniseko sokuthi umphakathi uyasala uhlomule ngamanzi. Ngicabanga ukuthi yezinye izinto ezifuna ukuthi ishawe lihlombe enizenzayo njengomkhandlu uma sibheka Mr Mayor ikuphi la sizofika khona noma isiphi isikhathi enisihlelile njengomkhandlu ukuthi kuyothi makufika kulesi sikhathi umphakathi wonke uyobusunawo amanzi. Sihlele u2030 uzokhumbula ukuthi uhlelo likahulumeni kazwelonke olubizwa kuthiwa iNDP lwalukhuluma ngo2030 ukuthi ngo2030 abantu ufuna bebe sebewubona umehluko. Nathi ke sigijima kangaka sigijimela lokho kodwa inkinga enye isibhekene nayo sinohlelo lwamaVaterkan amaVaterkan lapha eZululand sinamaVaterkan awu66 yila sifike silimale khona amaVaterkan ayabiza kodwa kuneyindawo ngoba nangi nendlela esakhe ngayo emakhaya iyasitshela ukuthi sisazodonsa kanzima isikhathi esithoba uthola ukuthi kunemizi nje elapha na ehlukene kunemizi eseyintabeni obonayo ukuthi inqala sizinda kuzothatha isikhathi kodwa futhi kuzobiza ukuyifaka njengoba ke kadusha ukuthi kumthetho sisekelo ilungelo lokuqala kumuntu waseNingizimu Afrika ukuthi athola amanzi ukuthola amanzi ke ayi-core function yethu thina njengeZululand kanye nokuthuthwa kwendle kusho ukuthi ama-toilet manje ke sigijimisa ke ngesikhathi siza nenqala zizinda kodwa futhi siyazama ukubahlangabeza labo bonayo ukuthi ipayipa likakazi ukufika kuwo sithumeleka amaVaterkan kodwa enye into esishaya kakhulu ile yemali ayabiza amanzi osuku wahambisa ngamaVaterkan awa account kahle ngoba uzokwazi kanjani ukuthi ubani omthelele amanzi ngebhakede ngo20 liter ubani angakanani amanzi ogcina wasebenzisile ngokwamaVaterkan sisena lezo inselelo kodwa sizama ngakho konke manje sinohlelo manje olusha lokuthi uma sesedlule sesikufakela amanzi sesine siqiniseko sokuthi wena uyawathola amanzi sesizokufakela imitha ke manje ngani yini sifaka imitha ufuna siwabala amanzi sazi ukuthi sikline amanzi angaka sahambisa amanzi angaka ngempela lamanzi esiwafake epayipini afikile yini kubantu afike ngako yini angakanani amanzi alahleke endleleni so ke sibhekene nalo nkinga njoba nohulumeni kazwelonke ekhala ngokuthi thina njengomasipala siqinisekise ukuwabala amanzi ukuthi angakanani amanzi alahlekile sizokwenza kanjani thangalahleki siphe kwalezo inhlelo ke manje ezokuthi sifaka amamitha siyaqhubeka kodwa kulaba abangakawathola amanzi aqhamuke emapayipini sibahlangabeza ngohlelo lwamaVaterkan luneyinselelo ke kodwa siyayisilichazeke kubantu ngoba uthothi iVaterkan ifila isafikile namhlanje luneyinselelo kwesinye isikhathi yafika iVaterkan abantu abekhe emakhaya iyedlula uma bebuya ntambama abasawacoshanga amanzi kodwa siyabhekana nalezo inselelo sisho ukuthi umuntu ogcine engawatholanga amanzi akasho ukuthi hayi mina ngicine ngawatholanga ukuze sikwazi ukumsiza. Ngiyafuna singene odabeni lokutuleka kwamathuba omsebenzi bameya siyazi ukuthi ingwadla lingabhekene nje nalo kuphela ngaphansi kwaMkhandlu waseZululand but ingwadla ebhekene nalo lonke izwe laseNingizimu Afrika just to look at ukuthi ngaphansi kwenu njengomkhandlu iziphi inhlelo mhlambe eniba nazo njengomkhandlu ukuzama ukulekelela intsha ekhona ngaphansi kwendawo yaseZululand ethingeni kwazi ukubhekana nalenkinga yokutuleka kwamathuba omsebenzi. Inkinga enkulu sima inkinga enkulu 58% uma ubuka izwe lonke abantu abasha abahleze emakhaya kodwa
ngithe ngikhuluma enkulumeni yami namanje ngifisa ukusho ukuthi empeleni simana babukele emakhaya kufuza uhulumeni omkhulu a declare i-unemployment rate issue of water and issue of roads as a national disaster. Ubona ukuthi sesifike kuleso sigaba sesifike kuleso sigaba looking at the numbers sesifike kuleso sigaba umubuka njoba nje kade kuphasa abantu abasha njoba ngikhuluma nawe basema university bali iminyaka emithathu kusuka manje kuze bazobe sebeqede ema university bazoshonaphi bazohlala phezulu kwalaba abavese behleze emakhaya so uma uke wa declare as a national disaster unemployment leyo nto izosho ukuthi ubiza onqondonkulu kuba basondele balethe imibono ukuthi kuzokwenzeka kanjani njengathi nje thina eZululand sinohlelo manje lwama graduates ahleze emakhaya angasebenzi sithi abawonke abaqoqane manje sibe ne dialogue la bezosho khona ukuthi bona ngokwabo babona ukuthi senze kanjani ngoba zihlakaniphi lezi zihambe zayofunda kodwa kuphela umbono abanawo abazi bazokhuluma kuphi nobani iZululand kivula ke manje lelo thuba lokuthi ake kuhlalwe phansi xoxo kodwa okunye simama sifuna ukukhuthaza abantu abasho ukuthi ake beyeke ukufuna ukuqashwa ake sikhuluma udaba lokuthi bayiqashe sivula amabhizinisi sibaxhasa ukuthi wena unaliphi ikhono sikuxhasa ngoba kunezinto eziningi esinazo eZululand kodwa uthola ukuthi uma singathola abantu abazozenza lezi zinto kade ngihambe ngikhipha ama uniforms nanku umbuzo sima ngiwathathephi ukube bekunabantu abasha abathungayo esithatha imali sinike bona sibaxhasa sikhuphule lelo business sihambise ezikoleni uyabona ukuthi uma kodwa singahlala phansi nabo sixoxe likhona ikhambe singaphuma nalo to address i-unemployment issue eZululand amaphuzu abalekile babume azongilethe embuzweni ukuthi uma sibheka bona osomabhizinisi ucwaningo liyaveza ngokusobala iphuzu oliveza babume ukuthi abantu abazokwazi ukuthi bathi address the issue of unemployment ibona o small business just to look at kulabo ke kuleyo mbijana ekhona ngaphansi kwamkhandla ikona kuphenini kwenze kubona mhlawumbe uphonsa ijezivaneni ukuze bakwazi ukuthi nabo bakhule bakwazi ukuthi badala amathuba omsebenzi but asekubambe imiseme sengisemanga besibuye sobe sekunika ithuba lokuthi wande kakhulu kulelo phuzu lelo osovela usulithintile le entrepreneurship asengisimbulekisa ngenyuso kumanga besibuye singena kuso ke isigaba sokugcina sale uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela Asibingelele mbukeli sikwamukele kusuke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho oluyingqayizo vele iKaizer News Talk uyibukelayo uhlelo lolu oludlala njalo ke ngolesibili isikhathi sisodwa u7:30 kwintandokazi kamabona kude wakho i1 Kaizer TV kanti ku DStv we are channel 261 uyakwazi ke kubona ukusuka nokuhlala kwaloke lolu hlelo utsukele kulethela nje ihambili ihlukahlukene ikhuluma ngezihloko ezikuthinta ngqo wena mbukeli weKaizer News Talk usekhaya ngiyafuna ukuthi siqhubeke nephuzu ngicabanga ukuthi ibalekile kakhulu Mr May iphuzu luthintile lokuthi niyakhuthaza kakhulu ukuthi nakhona lapha ngaphansi kwamkhandlweni ababe khona osomabhizinisi abancane because kuningi nanemkhandleni ningakwazi ukuthi mhlambe nikuphonse kubona ukuze bakwazi ukuthi bakhule nabakwazi ukuthi badale amathuba omsebenzi nokuyiphuza libalekile kakhulu njengoba vele ucwaningo luveza ukuthi abantu abazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi basombulule noma balethe solutions to the issue of unemployment ibona o small business but kuleyo mbijana ekhona babumeya ebukela uhlelo lethe khona osomabhizinisi yiziphi inhlelo umkhandlo onazo ukubalekelela ukuthi bakwazi ukuthi bakhule laphana eZululand kakhulu zintathu izinto ongacishe uqine kahle ekusunguleni ibusiness lakho udaba lokulima siyabakhuthaza abantu abasha ukuthi uma beneyindawo abalime sinogandaganda nje abawu9 eZululand ukulekelela makukhona abantu abasha bathi
group thina sicela ukusizwa sibanikeza inhlwayelo sibalimele abanye sibabiyele futhi ukuze ngoba sifuna ukubona abantu abasha kodwa futhi okwesibili esiyaye sikukhuthaze eZululand umkhandlu ogxile kakhulu emasikweni siyabakhuthaza abantu abasha ukuthi abashuke imvunulo amacansi imbonqa yonke leyo nto uma sisuke sibakhuthazela ukuthi abakwenze lokho kodwa abanye bayafuya abafuya inkunku zimbuzi siyakwenza lokho ukuthi sibaxhase ukuze bakwazi ukuya phambili kodwa ke kuyagqoza abantu abasha abafuna ukuyinikela kakhulu kulokho kusuke kube into edinga uyinikele kakhulu ngoba into engaphandle usebenza kanzima ushiswa ilanga abantu abasha bethu bathanda kakhulu izinto ezizobabeka endlini yikho ke sibanxusa ukuthi abasiphume manje endlini abaphumele ngaphandle thina sobelekelela ukuze bakhanda umnotho waseZululand siqalile ukukwenza lokho eDumbe nje sibaxhasile ngeinkunku olundi kukhona nje owesilisa onemshini uthatha igxoba khanda amaplangwe umuntu omnyama uyazama simxhasile naye ukuthi kuqhubekele phambili noma ubona ukuthi kusatotobeka kungafiki la isifuna ukuya khona kodwa semva kwakho ukumlekelela ukuthi angaphelelwa ngamandla abakhona ama challenges kodwa siyayisimlekelela ukuthi angaphelelwa ngamandla bakhona omama abathungayo abakafiki kuleli zinga esifuna bafike kulo kodwa yikho ke sifuna manje ifundiswa zakithi ngoba bonke laba abantu abenza lento umuntu nje oyisukelayo kodwa ama graduates anezitifiketi zalokho okufuza ke manje sibaqoqe sibahlanganise ukuze icompetition yethu iphakame silwisana nabantu bangaphandle abeza la bezokwenza imisebenzi othothi abantu bendawo bangakwazi ukuyenza leyo nto so ke sibakhuthaza ke kulokho njengamanje nje ukulwa nalesi simo sithatha ingane sixhase umfundo yedwa sibheke imuva lakhe ukuthi unabo abazali noma kanabo sithatha isinqumo njengomkhandlu waseZululand uthi lento yokulokhu unika izingane o5000 ukuthi abayo register and then sekuphelile so ke kulonyaka sithatha umfundi esizohamba naye owenza izifundo zobunjiniyela ngoba thina eZululand sibhekene kakhulu nonjiniyela ngoba sisebenza udaba lwamanzi nokuthuthwa kwendle simthathile ke lo mfundi samfaka eDUT lo mfundi uzofunda azaqede mayiqeda uzothi eqeda nje sizobe sesimqasha permanent yithini somfundisa konke ilahlala khona ukudla yonke isupport esomnikeza yona kodwa uzothi mayiqeda simqashe sifuna unjiniya wethu eZululand othi ngingowala iZululand kodwa futhi ngifundiswe yiyi iZululand ngizoyisebenzela ke manje iZululand ukuthi abantu bakithi bangabi nenkinga yokucosha amanzi so yilolo hlelo ke manje esihlangabezana nokuthi sibakhuphula kanjani abantu abasha obethi yena ngiyakuthanda ukuba unjiniya kodwa ngenxa yokuthi imali anginayo angeke ngikwazi ukuqhubeka siyamthatha kodwa futhi ngeke sihambe naye bese simshiya okhalweni sizohamba naye athi mayiqeda sibuye simqashe ngaphakathi and I guess the call that you're making Mr Mayor ukuthi ukhuthaza kakhulukazi bona abantu intshe khona ngaphansi kwayo indawo yaseZululand ukuthi abagxili kakhulu kuzo lezi zifundo ezithinta kakhulu imaths and science so that bezokwazi ukuthi bahlomule kulelo hlelo nje ukuthi you are looking for engineer as umkhandlu because nalo daba kunjalo simasi yabakhuthaza abantwana bethu ukuthi thathani lezi zifundo umkhandlu waseZululand ukhona ukunisiza sifuna angabibikho engineer okuthi useZululand uhleze ekhaya akasebenzi kodwa sibe sitotoba sithwele nzima ekutheni abantu bathola amanzi buka nje umsebenzi esiwakhayo ipipe elinqamla umfulu umkhuze lapha neJozini sibeke iphampu eyisimanga siyithole ayikho la eAfrica nase South Africa siyithole Iran ekwazi ukusensa amanzi ukuthi ayancipha isondele kuwo nanke ekhula iqhele ngoba sinamaphampu okuthiwa asengenwe udaka amanzi awasathola imalikelana izulu yemukile iphampu sesiyothenga entsha so leyo nto le advance ekhona idinga ifundiswa zakithi kodwa sifuna kakhulu abantu baseZululand ngicabanga ukuthi iphuzu libalekile kakhulu leli oluveza uMr Mayor ngiyafuna ukuthi siqhubeke sakho ke njengamanje njengokuba ke usihlalo walo iqembu leNkatha Freedom Party kuyona ke indawo yaseZululand just ukubheka ukuthi siyazi ukuthi kunama by elections ukhetho lokuchibiyelo oluzoba khona sekukhona vele solivele ehlukile nala sengibonile khona njengeqembu leNkatha
nidla umhlanganiso kulona ukubheka ukuthi ni ready kangakanani ukuthi nibhekane nalo lolu. Sinama by-election amathathu ezayo ngomhla ka-18 March kodwa isidlulele ekade ngomhla ka-25 March. Besibakhombisa nje ngomhla ka-25 March ukuthi siready kangakanani for i-local government election ngoNovember. Kodwa la angomhla ka-18 omathathu ababukele emakhaya ababukele sizowawina omathathu. La sikhombisa nje ukuthi sesikulungele kangakanani. Iqembu le-IFP eZululand limi ngomumo. Sinama branch ethu ame kahle konke nje kumi kahle kodwa okukhulu kakhulu okwenza sibe ready ukuthi sikubantu abantu bafuna ngoba sathi abasethembe abantu bafuna sibatshele ukuthi sinaziphi inkinga bazazi singabafihleli becabanga ukuthi kukhulu esingabenzela khona kanti akukho ngenxa yenkece njoba amathuba emisebenzi engekho ngakho ke siyaxoxa nabo kulezo zethembiso esasishilo siyabuya sixoxe nabo ukuthi ayilokhu kuseneinselelo lokhu sesizokwazi ukwenza lokhu asikakazi ukwazi ukwenza ngenxa yenkece njoba namathuba emisebenzi engekho kodwa iqembu le-IFP limi ngomumo umengameli kubulawayo njengoba ungqongqoshe wakwaCokta kusho ukuthi na kuyiprovince kuphethe ushenge kwaCokta uyasikhuthaza thina njengomasipala ukuthi asiqikelele ukuthi iservice asihambise ngendlela kodwa futhi asingakhuluma amanga kubantu asiqikelele futhi ukuthi imikhandlu yethu yenza kahle ngokwezezimali ithola ama clean audit yilokho kuzokwenza thina njengeZululand asikabi sesimene sikahle ngoba lokhu siku unqualified kodwa nathi sifuna uclean audit ngoba yilokho esikusebenza ukuze abantu baseZululand babone ukuthi imali zabo ziphatheke kahle noma ngabe zincane kangakanani kodwa ayiphatheke kahle abantu basethemba ukuthi noma ngabe imali incane kodwa sokwenza into ebonakalayo ngakho ke iqembu le-IFP lizoyibuyisa iZululand ngoNovember nje izobe iphethwe i-IFP kodwa bukana umhla ka-18 ilobo bufakazi enizobona ukuthi usihlalo we-district bengakhuluma iphuthu bengabakhohlisa abantu baseZululand nababukeli be1KZN yini lenigabe ngayo Mr Mayor inikeza isiqiniseko isihlalo ukuthi nangampela kulama by-elections you surely come back as IFP sikubantu iqembu le-IFP umntwana ngesikhathi elulekwa uKenneth Kaunda umengameli waseZambia wathi akafome iorganization ene membership base kusho ukuthi thina amaziko ethu angaphezulu ka 350 la iZululand leyo ndikutshela ukuthi sesinaba abantu vele sesine guarantee yokuthi laba abavoti abazovotela iIFP ukusuka lapho uyale usuwazi ukuthi ufuna okungakanani unokungakanani nakho lama vote esiwathole kwa vote 17 empeleni akuwone besiwalindele besilindele u2000 votes uyabona ukuthi besikuthatha phi lokho besikuthatha ezinombolweni esinazo ngokwama branch so kwama branch ethu mahle eZululand. Mr Mayor phoxaswa nesikhathi sifinyelele kona amaphethelo aluhlelo ebekade sinawo nalo kulo ohlelo lethu angisazi ukuthi siphoxelane lesisikhathi ngoba kumnandi ukuhlala la e1KZN nanokuthi siKwaZulu Natal kodwa ke ngiyafisa kuzakhamzi zonke zaseZululand ukuba ngizibonge sibambisene besine challenge ye maintenance amanzi engaphumi njengamanje siku 90% ukuqeda ayikho nje into la kuthiwa khona amanzi abeyiphuma wasaphumi siku 90% sibambisene nabo ngingene office bekunamatoyitoyi kodwa sephelile akho toyitoyi oyoyibona eZululand siyaxhumana nabantu siyaxoxa nabo bayasibikela so ngiyafisa nje ukuthi sibambisane njalo sisene challenge ke ukuthi into ka Eskom versus amanzi njoba sazi ukuthi amanzi ayi-co-function yeZululand kodwa ubuzuthola ukuthi uEskom ugesi uyi-co-function ye-local zisekhona-ke iy'nselelo esinazo kodwa sibambisene nezakhamizi zaseZululand siyabethembisa njengamanje nje ngihambe ngethula izindlu zangasese kule viki edlule ngethula izindlu zangasese eziwu-300 kule viki ezayo ngizobe ngethula izindlu eziwu-700 kule budget sinezindlu eziwu-1000 zangasese zizoyifakela abantu baseZululand ukuba sishintshe impilo zabo ukuze iZululand yanamhlanje ingafani nayizolo. Ngicabanga ukuthi esikhathini esilandelayo Mr Mayor sifuna ukuthi sinabe kakhulu iphuzu lokwaliveza esigabeni sesibili saluhlelo uma uveza iphuzu lokuthi uma ubheka the issue of unemployment ukholwa ukuthi sasifike esigabeni sokuthi kufanele ukuthi uhulumeni ayideclare as a national disaster
you are going to be having ama-graduates ozobe hleli nawo phansi nibhunga izinto ey'hlukahlukene. I think in our next interview I'd love to hear ukuthi mhlampe kuleyo session enibe nawo nama-graduates ikona kuphi niphume nakho also leli phuzu mhlawumbe ukuthi balibheke kanjani nabo ilokuthi the issue of unemployment should be declared as a national disaster because really the numbers are growing instead of ukuthi inombolo zinciphe. Asibonge kakhulu Mr. ngesikhathi sakho sophesana kulolu hlelo. Siyabonga kakhulu nakubabukela emakhaya. Sifinyelele kona-ke amaphethelo aluhlelo bese kuthulela lona kulo-ke usuku namhlanje. Simangele wakachiro ngihamba nalo lonke-ke ithimba le-KZN News Talk asiphinde futhi ke hlangane ngokuzayo.